Egameni likaJesu, amen. Ayibonge Nkosi, makabonge uJesu. Awu haleluya, awu haleluya. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Nginibingelela kahle bazalwane, nginibingelela egameni likaJesu. Amen. Egameni lenkosi yamakhosi. Haleluya. Egameni laNkulunkulu owalenga esiphambanweni ngelinye ilanga. Ayibongwe inkosi. Egameni likaJesu elithi izwi lenkosi alikho elinye igama elinikeziwe ebantwini ngaphandle kwegama likaJesu. Ayibongwe inkosi owathenga elinye ilanga impi ingamile. Ayibongwe inkosi bazalwane, la ngiphuma khona. Ameni. Ngihlaselwe imimoya, ngihlaselwa amadimoni. Kathi ngelinye ilanga lingifonela ocingweni idimoni, lathi into lalizoyisho, ngathi ngiyathandaza, ngathi ngegama likaJesu. Ayibongwe inkosi, langihleki idimoni. Ayibongwe inkosi, ngazi igama linamandla mina. Ngazi ukuthi mangilisho leli gama idimoni lizobaleka futhi lizongiyeka. Ayibongwe inkosi. Lase lithi idimoni, siyakuzwa sisi ukuthi uthi ngegama likaJesu, but sinento singakutshela yona ukuthi igama likaJesu alikusebenzeli uma ungekho kulo. Ayibongwe inkosi, alikusebenzeli igama likaJesu uma uzolibiza uyi-opposite yalo. Ayibongwe inkosi. Lathi impilo iphilayo njengamanje ayifani negama olibizayo, so awukwazi kule position okuyo ukuthi ungashisa thina ngegama likaJesu. Igama likaJesu siyalazi, linamandla, siyazi ngempela futhi ukuthi lasikhona lingashisa libhidlize yonke into, kodwa wena iposition okuyo awukho egameni. Ayibongwe inkosi. Ngafunda ukuthi awu kanti ngempela kuyasiza ukuthi uthi uma ukhonza uJesu ube suka kulo igama likaJesu, ungaphili impilo ephambene negama bese uyitshela ukuthi uzobiza igama, ngoba impilo yakho ayifani nalo muntu ombizayo. Ayibongwe inkosi, linamandla igama likaJesu. Impela amadimoni wonke ayangangazela malibizwa. Linamandla igama likaJesu. Impela izifo zonke ziyabaleka, kodwa iba kulo igama. Usubiza igama likaJesu umeceleni. Ayibongwe inkosi, useduze kukaJesu ungekho kuye. Haleluya bazalwane, unyaka uqala, asingena onyakeni sikuye. Ayibongwe inkosi, asingene sikuye. Ayibongwe inkosi, thiwa singene emfantwini wedwala. Haleluya, okunguNkulunkulu wethu oyidwala. Asingene, singene enyakeni siphakathi emfantwini wedwala. Ayibongwe inkosi, ukuze izimpi mayifika zizonyaka zisidwala zisifika siphakathi. Ayibongwe inkosi, ngoba izimpi ey'fikayo zisuke zingaqondene nawe, kodwa iqondene nento engaphakathi. Ayibongwe inkosi, asibize igama likaJesu sikulo. Uyazi ukuthi into eyenza singaphili ngisho ey'foni zethu, sibiza igama likaJesu siseduze nalo, singekho kulo phakathi, kanti lento idinga ukuthi ungene ube phakathi kuyo. Ayibongwe inkosi, kube yiyona ekukakile nengamelile, wena wenza into eshiwo yiyo, ungazenzeli. Ngoba uma kwazenzela eyi, ubobuza kumina ngokuxoxela ngelinye ilanga nginesikhathi ngingajahile. Haleluya. Uyabona uma uzozenzela ungenziswanga, eyi mfethu, uyobona nawe ukuthi izinto engathi ziyaphambana aziphambani, ngoba ngempela kufanele ziphambane.